Izandla ngiyabonga nje bafethu. Okay bafethu. Okay, igama lami nguSiphelele waKaNdlovu. I'm an ex-convict bafethu. Siyazwana ngithi? Okay bafethu. Singakwenza konke kodwa besacela ngilalele ngikhulume ngihambe yabo. Ngisho ngathiwa kufika isikhathi sokuhleka ngicela uhleke kodwa bese ngithi besacela ukuthi uyivale yabo. Cause angifuni enye into ukuthi ngikuthathe ngizokubeka la. Bese ngikubeka la usuvela kwivideo ebukwa inkulungwane zabantu sekube ngazuthi ingane ezihlongandlebe uphoqa umzali wakho yabo lonto leyo. Asibambisane nje sisebenzisane ngizonipha okuphilayo yabo lonto leyo. Okay, njengoba ngishilo bafethu, igama lami nguSiphelele Ndlovu, I'm an ex-convict. Ngaboshwa ngisemncane ngifunda umatric yabo. That's why ngihambela izikole ngifuna ukuzokhuluma nabafundi yabo lonto leyo. Cause nami once ngangaba umfundi yabo. Nginitshela ukuthi ngafika kanjani ngize ngifike kulezi zinto eorange ukuthi kwenzakalani kuze nawe uzokwazi ukuthi umind ibehavior yakho yabo lonto leyo. Uzoyiqala ekuqaleni, yazi lethi iqala kephi? Iqala la kuthini ukuthi thina sabe selokushila. Sazwana ngithi? Lethi iqala la kuthini, iqala ekuthelini thina sabala elokushini yabo. Influence yethu thina asinazi izinto eziningi ezisinspire kunaloko sine pressure. I-pressure sibulalayo, sibulawa i-pressure yezinto ezi-around thina esiyibonayo. Wayibona lonto leyo. Ngizothi nje ukubona mhlawumbe ingane zasesilungwini. Ingane zakuma-suburbs zona uthola ukuthi kunoma uhamba ngo-Mercedes, ubaba uhamba ngo-Mercedes. Mawuphuma kamakhelwane bahamba ngey'moto zakanokusho. Abantu abakhona la bayaphuma bayahamba baya emsebenzini. Akekho umuntu ohleli la ukuthi uhlalela ukuya esitolo. Nalo muntu ongasebenzi laphana umuzi omkhulu unegate uhlala endlini akabonakali. Bese uyabuya uzala kuthina elokushini. Thina la elokushini abantu engabasi inspire as soon as they make it bayahamba elokushini. Kwabathi ilokushi liyabheda. Yabo, nginesho abaningi bethu la isifiso sabo ukuthi bebethola imali, bathola imali baphume baphele elokushini ngoba ilokushi liyabheda. Yabo lonto leyo. Sekwenzakalani bakhamba bonke labantu sisaba noMalumthembu. uMalumthembu uhamba ngegusheshe ugqoka kahle ubamba ingane ezinhle kodwa siyazi imali uyithathaphi uMalumthembu. Wayibona lonto leyo nangasekhaya khona usisi omuhle ushama makeup ugqoka kahle kufika abafana imoto ziyashintshana zizombheka wayibona kuze kube khona nomfana omthengela imoto yakhe lo sisi akasebenzi usebenzisa ubuhle bakhe kuphela ukuthi athole izinto yabo labantu esibabona every day si-inspire ibona sifuna ukufana nabo uyayibona lonto leyo even nala imost into esingenele la ezikoleni abafundi sebefuna ukuba izitana manje Bathwala abafundi asizwaneni. Bathwala abafundi bafuna ukuyophikisana lapha ku TikTok. Bafuna ukuyophikisana noOwen ukuthi Owen ugqoka amabhomu omgcwazeli. Lento le ngeke ikusize ngalutho wayibona lonto leyo. Suyaqala usufuna ukuba isitana, suyaqala usubamba ikhutha. Uyakakada. Wayibona lonto leyo. Baqeda ukukakada usubamba imoto. Mawucabanga bese uwenza yonke lento kuzokwenzakalayo. Khona lento ekuthiwa ukuboshwa. Wayibona lonto leyo. Lento ekufikisa la izona zonke lezi ezizokuthanda izinto ubukele itelevision ugcina ufike la uyabo enye into ofuna uqale kuyona ugada abangani uyabo lonto leyo uyazi ukuthi uyaba guilty by association uthola ukuthi igenge yakho la wena ngithi ni igenge niqoqo uyabona yazwana igenge yakho kunento eyenzile icala le genge yakho makhona into eyenzile icala afika amaphoyisa azolanda mefika amaphoyisa azi ukuthi igenge awazi ukuthi uSpanband noSpanband afika amaphoyisa anithathe nonke mawuthatha nonke lithi niyachaza kuthiwa ngizochaza epolice station mawufika esipolice station usazama ukuthi kutiza ngeke hambe emaseleni zochazela inkosi enkantolo understand yabo iphoyisa njengoba lithi you have a right to remain silent iphoyisa liyakwazi ukukubopha ngene evidence elinayo yona ungakakhulumi lutho wena uyabo uthi uyafika lapha yana usuyafika ifika inkosi enkantolo igabha ibheli ngenxa yokuchaba ecala lini mina thina saboshwa kanjalo asinanda amaphoyisa ekhaya athi asicooperate sohamba fika sibuze imibuzo beqeda ukusibuza imibuzo azosibuyisa sathi masifika laba sasiyakutiza sasama ukuchaza kwathi abantu okuchazela inkosi enkantolo lento ezabe sivalela sikhalela amasango asigonyela uyabo lonto leyo emva kwaloko wena uhlangene negenge yakho angithi niyagoqana bese nigoqene negenge yakho nivumelana ukuthi yazi istory sothi kanje emaphoyiseni siwashasha amaphoyisa sithi kwenze ku1 no2 wena kade ungekho ugacelile igenge yakho
wena usuwenza nawe usuhamba nale story lesi ukuthi okay vela awayitshela ukuthi uzoboshwa ngempela usuhamba nale story mawufika le story lesi siyafika siyakushaya siyabackfire kanti bane evidence uyahamba uyovalela uyojela uyaboshwa yayibona lo nto leyo mawufika ngizokuxolela bothisha khona amazwi angemnandi engizowakhipha kodwa kumele ngiwakhiphe yabo mawufika ejele lapha eMidam A usawuqula icala lakho lapha eMidam A labagqoka uyelo ila kuwesi khona uthi ufike ubaba iphoyisa libelithi nangu unyuwali litshela ezinye iboshwa yazi siboshwa sithini sithi bafake baba sibakhuthuze sibaphephe sibenze yonke imikhuba yejele thana namhlanje bonke ule asiba sizasoka kithi yabona makuthiwa namhlanje konke ulingane omfazi ubona first day ufikile la ukuthi akukhona akagogo la liyanqamuka la uthi ufike yabo nje wade kubanda kanje ekseni niyafika niyakhumuliswa nibisa la online bo5 ngala manifika kuthiwa 1000 bakuthawuza iphoyisa lithawuza vele ushone kanje phansi yayibona nto le iphoyisa zama ukubheka ukuthi awukho ukotini ovile la enqeni ufihla ama drugs noma yini yayibona nto le lapho nje banigobile khona amanye amadoda la bawuthinta i45 akwazi nokugquma ngoba iphoyisa azokushaya itshela ukuthi uyaphakama bese ukutshela yabona nto le isithunzi sakho njengomuntu asisekho yayibona uthi ungena la wazi ukuthi amalungelo akho nokuyiphatha kwakho nokwenza izinto ngendlela yakho kusala la egate mawufika la ngaphakathi uzozwa ngamadoda amathathu iphoyisa lelejele i26 ne28 ibona bazobe bekutshela ukuthi wenza ini ngasikhatsini ulala nini uklinani yabo uzwa ngalabo bantu wena uyabhayiza nje wenza yonke into oyishoyo usangagwazeka la usangarepeka la ziningi izinto engenzeka kuwena yabo uchuza le ndlela elula ukuthi mina ngifuna imali efast yabo lo nto leyo egcineni le ndlela leyisikufakela inkingi cabanga ukuchuza le ndlela yakhe efast kumele udlule mawuboshwa kathathu enye into abanganitsheli leyo uboshwa kokuqala use-police station amaphoyisa sakuphenya ukuthi wenzeni kanjani okwesibili uyamoshwa uyohlala eMidam A lapha emabhubesini kaJobigazi lapha ekusale ngazi abantu khona uyayibona lo nto leyo emva kwalokho uyaka stress la ine stress khona esokugcina yabona depression uyejele la usuke usuyoshaya khona isigwebo sakho cabanga you have to go 3 lezi indawo zo3 uyoboshwa kanti uphila la ngaphandle utshabaza ungafuni ukulalela ufuna ukwenza izinto ngendlela yakho utshelwa wena uyacabanga uvana ube nebhadi uvana urape epolice station uthi uyafika uphinde urape nangani uthi uyafika nasejele usumfazi womuntu serious izinto ezenzakalayo lezo wafethu uyabona nto leyo yabo instead of ukuthi mfethu ufocus lalela focus entweni right uhlanganise uyazazi ukuthi uphuma kini kunjani uyazi ukuthi kuthatheni uma wakho ukuthi akufikise la uyayibona lo nto leyo kodwa wena ubhizi uzodudana nabangani uzozwa ngabanye abantu ibona abakutshela ukuthi wenzeni uzama ukuimpressa yena mhlawumbe lo muntu yena ukuqoqela inkinga zakhe wena bese uqoqela inkinga zakhe akanandaba uqoqela ezinye indaba bese lo muntu uzongitshela ukuthi ubungani umuntu ofuna ukumimpress engabe uyahamba yo-impress uma wakho uyayibona lo nto leyo kungenjalo ngibuye futhi yabona amantombazane at the same time amantombazane alenye inkinga engayazi sothi intombazane izofike ithandane nomfana bese ithanda kuze kweqe ibe nothando oluningi uyayibona lo nto leyo uthola ukuthi lo mfana emtholile umgadagada uyidlela ama-drugs uyayigruvela uyayibhemela uyayibona lo nto leyo fika le ntombazane simthanda kakhulu ilokhu ilandelana naye lo mfana lo sekuyabaqala lo mfana ubhema phambi kwakhe endlini yakhe sikuyaqala cha ushayisa thuphi uyayibona lo nto leyo kuyaqala emva kwalokho usehamba nabangani bakho useyakuphatha niyajabaza nishaya indawo ezimnandi nivakashela lapha nalapha yani usuyaqala cha ushayisa ulayini owodwa usuyantasha uyayibona lo nto leyo kwenzakalani ngawo okay uyakufanenza nemlekhunju usayintombi yakho usayiziqhubu sakhe asikisa ngaso endaweni angithini uphenduka ijaki bese kubamba yena lo mfethu lo ukuthi usuyijaki abangani bakhe sebeyasha basasho manje ukuthi hey ufike nalesiqhubu bese ufike nale jaki lakho uzosimoshela izinto lana uyayibona lo nto leyo wenzani umfana into eyenzayo emva kwalokho uyakugabha wena uyakushiya yazi uyamanje uyofuna fresh uyokhanda ijaki elifresh akasakufuni uyayibona lo nto leyo usuyasala wena nje ubusala uyijaki ingqondo isiyaqala isiyabuya ukuthi hayibo
sengiyi-addict mina. Uyayibona loo nto leyo. Suyaqala usufuna le mpilo akujwayeze yona lo mfana ongasakunikizwe engasasekho. Suyaqala wenzani ushaya ama-weave. Nini bawona osisibeni. Shaya ama-weave, shaya ama-makeup, shaya iy'ngubo eniy'phethe kahle. Niyahamba nematshwaleni. Aninayo nanemali yokuphuza. Ulindeleni. Ulindeleni. Angithi lapho into ezokwenzeka wena wenzakalani? Bazokuyuza abafana. Abafana bayayuzana. Udla imali yakhe naye ufuna ukudla something. Into ezokwenzeka uzolokhu udiza ngekhekhe bazoqeda nalo ikhekhe. Lizogcina lingakanani. Uyacabanga wena ekugcineni wena uyintombazane. Mina ngikhuluma ireality into eyenzakalayo. Uyabona loo nto leyo. Ekugcineni wena uyintombazane usuzifo zonke. Suyaziwa ngakini ukuthi iyalifakwa laphana libuya nodaka. Uyabona loo nto leyo. Regardless ukuthi ucabangani, ingqondo zenu zisencane for ama-drugs ukuthi ungathatha le ngqondo yakho uyigcishe itashi, uyigcishe ithiki, uyigcishe incika, uyigcishe zonke lezi zinto ey'dliwayo. Isencane le ngqondo yakho, kunamakamera angakakhanyi, kunamakamera ekusamele ukuthi akhanye. Uma ucabanga lawo makamera azokhanya kanjani wena uma uwavala ngalezi zinto oyidlayo? Uzoyaphi ngempilo? Yiphi impilo ozoyijaha ngoba le nto lesikhathi esiningi uma ikubambile usuke uhleli phansi. Lawo ma-hour amoshayo engabonza something ngempilo yakho. Uyayicabanga loo nto? Yabo njengoba ngikhuluma nani kanje bafethu. Nami ngingangani ngiboshwa ngishaya umatric yabo. Ngibile uncane, nginamaphupho yabo loo nto leyo. Kodwa ireality ithi kumina lesisho sithi you can become anything asasebenzi kumina. Criminal record ifike yathi ngqi. Kodwa izenzo zami lezo. Uyayibona loo nto leyo, angiblame umuntu. Mina i-dream job yami ngisho ngathiwa ngathanda kanjani engisakwazi ukuba yona ngoba ngine-criminal record. Criminal record ivalelana ey'ndaweni ey'ningi. Yabo. So mina ngizonxusa nina nami ngiyafisa mfethu ukuthi ngase ngabuyisela isikhathi emuva ngithole elinye ithuba ngenza izinto kangcono ngoba sengimdala manje sengibona izinto ngenye indlela. Yabo. Ngiyalifisa le thuba elinalo. So ngizonxenxa nalo ukuthi yazi indaba sebenzisana lethuba lelo. Lalela othisha benu, lalela abafundi benu. Abalihlomekisi, ababhayizi bafike la ngendlela uyababo bayahola bayakwazi kodla imndeni yabo. Mebefika endini imndeni yabo iyajabula. Wena uzoba ulomali uma ungafundwa nasekhaya. Hayibo loo nto leyo. Ulosisi ongafundwa nasekhaya uzalela ugogo la. Yabo nezingane zakho ziyakuzonda. Hayibo loo nto leyo. Siyayibona izinto ezenzeke emakhaya siyibhekile ukuthi kwenzakalani. Change mfethu yabo loo nto leyo. Kuba ube i-first kini. Ushintshe nje i-generational case uyazazi kini kunjani. Ushintshe i-generational case lento enzayo kini. Manje wena ufuna ukufollowa kule nto abayenzayo oyibonayo ukuthi iyabheda. Yabo loo nto leyo. Ekugcineni vele ngiyazi bafethu ukuthi athina sonke sofunda sifike lapha e-university siqualify ukungena. Yabo loo nto leyo. Ngoba si-afford ukuqhubeka ukuthi sikwazi ukufunda e-university. Ukhona skills development. Uhulumeni unamalokhunja unama-college amaningi ama-TVET la nikwazi khona ukuyofundela iy'kili. I'm learning something ngey'kili njengoba ngikhuluma ngey'kili. Yabona khona umuntu owenza isitori sami omunye u-uncle wangasekhaya. Shuthi lo-uncle wangasekhaya khona ezinye iy'nkampani ey'importayo exportayo wayithola ithenda ethize. So ngoba unethenda yena uyakwazi ukuthi angiqashe ngaphandle kokuthi kufunakala iy'thupha zami. Angithathe angifake. Uma ngifika laphayana ngithi mangifika lapha ngithi ngiyabona abelungu namandiya banamathenda abawashaya lapho ngey'kili khona namakhehla amadala lapha kurithayo as long as wena usakwazi ukwenza umsebenzi wakho uyaqhubeka ukuthi usebenze. Labantu bashaya amathenda ey'mali ey'nkulu. Uyabona loo nto leyo. At the same time lo muntu une-workshop yakhe ngale ayithola imali kuyena uthola no-peace job. Uyabona loo nto leyo. Ningawashaya bafethu nawo ama-skills. Ama-skills azokusiza. Singawathathi kancane. Abelungu baney'mali. Ngakini ngineshop nabafana abasebenza every day. Bawazi ukuthi bayashisela, wazi bashisela. Baneminyaka abasebenza. Inkampani ekhaladi imile leyo. Mina kade ngiyitoho lapho umuntu kade ngisebenza naye kade ebhala 200 nge-hour ngokuthi unesitifiketi. Mina ngiyitoho lo muntu uyaba no 1.6 ngosuku. Lo nto leyo uzoyishaya for 3 months abuyele workshop yakhe. Uyabo lo nto leyo. Ama-skills lawa ayasiza yabo. Sengizovala nje bafethu okunye. Umatric ukhona umatric la. Yeah, yazi kumatric ngifuna ukuthini bafethu. Yazi ngifuna ukuthini kumatric. Ngifuna ukunishiya nala mazwi lawa. Khona amazwi ashiwo ulokhu nje uDenzel Washington. uDenzel Washington lamanzi wayewasho uWill Smith. Ngiyakhumbula uWill Smith eqeda ukushaya ulo uChris Rock ngepapa.
wonke umuntu wayikhuluma ngokuthi uChris uLokhunye Will Smith ushaya uChris Rock ngempama. Akekho umuntu wayesekhuluma ngokuthi uWill Smith usebenze kanzima kanjani ukuze afike lapho ngoba eseyivinjwe ilona. Nawe nje ubukufunda uMatric ngekushiya ukuthiwa wasebenza kanzima wafika kaMatric. Kuzothiwa wawufeyile uMatric. Wayibona lo nto leyo. Uthi uLokhunye uDenzel Washington mekhuluma noWill Smith uthi at your highest moment that's when the devil comes for you. Mina ngifuna ukuthi this is your highest moment. Usathane ngafika ngezinye indlela eziningi. Uhlanyiswa abafana ufuna ukuyohlala kubo mfana ungavumi. Uyayibona lonto le. Athayafika amabhadu olova bethi asambe emsiyophatha ungavumi. Lithi liyavuka lendlozi leli lithi ungaye esikoleni uvuka ugida uchethe ushweneze wenze konke kodwa uthi ngiyesikoleni mina. Uyayibona lonto le. Ngisho ngathiwa kwenzakalani ungavumi. Because enye into engizokutshela yona yabo ngasikhathi ufeyile awuyiphoqi wena kuphela uphoqa ngisho noma wakho yabo uma wakho wena ubuye endlini ezokuthethisa ethi indaba wena ungafani noSibanibani mawucabanga yini enza uma wakhe esho kanjalo uma wakho usuke ephuma ngale kamakhelwane opposite bemtshela ukuthi uSibanibani uqeda uyagraduate ngosuku oluthile uSibanibani uthenga imoto ngosuku oluthile uma wakho ubuya la endlini ucasukile bahlezi bemhleka ngenxa yamaphutha akho ubucasukile ukuthi wena ufane ngani noSibanibani uyabona lonto leyo awubi ngani ke wena ulomuntu lo ukuthi yazi indaba mina ngizokwenza uma ukuthi enze lelitile labeke labo ameme labo mama bebemhleka ngenxa yabo ezobatshela ukuthi hayibo ingane yami isigraduateile le ngane yami engizalayo isithola umsebenzi hayibo le ngane yami engizalayo isinemoto unikeza uma wakho ama bragging rights naka aqhobela omakhelane engahlezi kuyena ochonyelwa ngaso sonke isikhathi ayibona lonto leyo ngizocela ukuthi bafethu asenzeni abazali bethu proud ngisho ngathiwa abasekho abazali bethu sizenze thina proud yabo yonke into esenzayo njengamanje siyibaza thina siyibazela ifuture into ehlula ukuyenza manje ngeke ikufice kwifuture yabo lonto leyo ngeke utshe ukuthi hey mina ngizoshaya iforex awazi ngisho ibab graph ngisho nepython yabo lonto leyo kuthi kodwa uthi hey ngizoshaya iforex mina uzoyishaya kanjani ayidinga isikele mfethu yabo lonto leyo nalokuthi ezinye izinto isikele siyaqaqa la engqondweni yabo lonto leyo kanti ubugebengu buzogisa ehlathini ufike la yabo once mina kwakwenzeka into embi kanjani engiyisolayo njengamanje okay the only time mina felt like umuntu it was when ngise-university because e-university ngangifike lapha khona abantu abasha abangangazi abangangijudge abangayazi past yami ngangumuntu uyabona lonto le e-university ila ngakwazi ukuyidiscover khona ukuye e-university akusho ukuthi ilento oyifundele kuphela ziningi izinto ongafika uyidiscover la ila ngazizwa khona njengomuntu ngasekhaya bengihlezi nginama-challenges at some point kwakwenzeka ngisalokhunye ngithi ngiyoyishibizela nabangani bami isikhathi sakudala yabo sahamba ngihamba namajita asekhaya siyoshibiza masiyoshibiza khona amajita vele ala ngaselokishini avukayo afuna ukuba yigebengu so wona ngenxa yokuthi azi umlando wami wona afuna ukuzomgcwasela ukuthi mina la endaweni ayikho indawo yami ngenxa yokuthi ngiyibhantinto yabo mina ngiyinakela indlela zami ngikhona kulezo zinto lezo the next thing eyenzakala ngithi balobe ngicase ngilongikwaziba the next thing ngihamba nentombazane ngithi ngiyaphuma endaweni la siqeda kuphuza baba nentombazane bayidonsa kanje kusho ukuthi la segazini sekukhona nanotshwala nami ngavuka amandla uthi wenzani wena mfethu wenzelani lento yenzayo lo mfethu uyesuka wathi true story lo mfethu wathi mesuka bekhipha isibhamu lo mfethu uthi ufuna ukushaya mina wambamba lo mfethu kwadubuleka yena lo mfethu washona uyayibona lonto le the second bullet nami sengithi ngiyahlehla ngiyabona isibhamu ngiyashimlika wabeshaya isibhamu sami sidlula la ngaphezulu ngabe ngiwa la phansi. True story, ngizwe. True story. Ngisho ngafika bese ngiyifakile le video ukuze umuntu yazi, ukuze umuntu uthi umuntu oyaziyo lento afakaze yazi. Makwenzakalani number 2 ngasikhathi sengishweba lo mfethu umfethu wasekhaya engilamana nawo umdala nginami avana angene ngonyaka wathi uyambamba athi membambe emhlutha isibhamu simdubule ngala siphume ngala uyabona lonto le ubhuti wami njalo umeqimbile bele ngibone nesitishi esila njalo uhlezi ngiyisola ngathi leso sitishi senzeka ngenxa yami yasenzeka ngenxa leso stick ukuthi ngale stigma leso ukuthi ngiyibhantinti so uyifuni lonto mayibhantinti uzohlezi ulandelwa izinto ezibhedayo ubugebengu ngabuyiseli ukufa noma ijele ayikho enye indlela uyayibona lonto leyo sento engizotshela yona nje bafethu sengivala ukuthi asibhekene endladleni sibheke nathi
awokugcina nje yathi shintsha guluvu ekhaya babheke wena. Thank you. Siyabonga kakhulu ubhuti usiphelele. Thula kulalele khona sizohamba manje. Thula ulalele khona sizohamba. Siyabonga kubhuti usiphelele ukuthi azosisharela i-experience yakhe. Kumele ukulaleleke ukuthi ukulalela i-experience yomunye umuntu ubese wenze ngalendlela otshelwa ngayo.